lento uyayenza. Imali yangempela mntanami le. Imali le. Welcome bafowethu, you know what it is, Abelaphi Jikelele TV. Abelaphi Jikelele TV. Ngiyacela nje ukuthi manje usuqale uyabuka lapha ekhaya, you know what it is, like and subscribe Abelaphi Jikelele TV. Okay bafowethu, sibuyile sila esigodlweni esikhulu sikaMkhulu Mathuni. uMkhulu Mathuni sesibuye bafowethu size la kuyena aphinda sikhombise futhi ukuthi lento imali uyayenza akuthuki uciko uyishaya indukwini manje wenza into imali. Yabona eqaleni usenzele imali isebhakede namhlanje usenzele imali isesuitcase yabo imali egcwele suitcase so bafowethu ngisacela nje siphe yena uMkhulu Mathuni indlebe asichazele asikhombise futhi kahle sikholwa ngokubona singabo Thomas kahle kahle that's why si-TV yabo uye sikhona ngokulalela noma ngokuzwa inzwa bethu kwakuyoba direct bafowethu. uMkhulu Mathuni sanibona kahle. Yebo mntanami, mntanami. Sikhona mkhulu njani? Ngiyaphila mntanami. uMkhulu Mathuni usibizile wathi sibuye la ekhaya. Sacela nje utshele ababukeli ukuthi kungani siyasiphinde sibuye uNkulunkulu lapha sike safika. Ngabingelela kunenababukeli kanye nabalandeli batana bami. Nangu uMkhulu Mathuni njengamanje ubize abantu vele ukuze anikhombise imisebenzi yakhe yangempela kanye neqiniso ukuze nani menifika kumkhulu nibe nesiqiniseko ngempela ukuthi mesihamba kumkhulu sizosikazakala ngempela ngesibuye nenyembezi. Mkhulu, wathinte ngendaba enkulu mkhulu indaba yenyembezi. Mkhulu abantu badliwa abantu bakhathele left and right mkhulu. Bathi bayolashwa abanye bayalalwa khona la belashwa khona. Kuningi nemkhulu. uMkhulu ngisacela ukwazi ukuthi njengoba ethi ke ulapha ngempela. uMkhulu udila nezinto zezimali kuphela noma nomuntu ogulayo uyakwazi ukumlapha? Ngiyakwazi ukumlapha nomuntu ogulayo mntanami. Nomuntu ogulayo uyakwazi ukumlapha. Phela bengizo uMkhulu lapho udila nje nezilwane zezimali kuphela. Okay, mkhulu, ake ngithi la ngilahlekelwe inkomo esibayeni. Kulezi ikhathi lezi ziningi inkinga esibhekene nazo la njengabantu baseSouth Africa especially kwaZulu Natal. Akusamele nje ukuthi uyindoda ube nesibaya esigcwele inkomo ngaphandle kwaloko zizofika insizwe zoyilanda inkomo esibayeni. uMkhulu uyakwazi ukuthi angiqinisele isibaya futhi aphinde esibayeni sami ngabe kukhona inkomo entonjiwe mhlambe engakayiqinisi ibuye bangifike kuyena ngokuphuthuma. Yebo kunjalo impela mntanami. Ngisho ukuthi vele le nkomo mhlambe lahleke amaviki amabili ngiyakwazi impela ukuthi wena uze khona lana noma mina ngize khona lapho ekhaya ngikuchazele konke ukuthi kwenzakalani kanye lezo inkomo zakho uzokwazi impela ukuthi sibuyele nalabo bantu ebebakwenza lezo zinto bakwazi ukuvela lapho egcekeni. Mkhulu, angithi lezi inkomo sebeyithathile ngoba phela inhloso kuba ukuyithatha inkomo umuntu ayoyihlinza idayisa indlela idayisa ngayo. Wenza njani yena lo kade ithathe imali ukuthi ayisekho ezandleni zakhe? Mina sengifika kuMkhulu nje sengifika late. Lento ngiyeza khona lapho ngiyenza nomsebenzi nendlela ngikwazi ngayo. Ngimweze lo muntu wathatha lezo zinto avele kuwena afike nawe namehlo akho umbona afike kuyoxolisa. And then mesexolisile kuwena vele ukuthi uzomwezana lo muntu. Kodwa mina umsebenzi wami ukuthi vele ngiqedile ngimwezile lo muntu uthathe lokho konke kwakho. Shuthi mkhulu lo muntu lo wena uzokwazi ukumenza ukuthi mina besikhulumisana naye kahle kahle inkomo zami agcine ngawo ukuthi ayikhokhe. Yebo kunjalo. Hayi kuyazwakala mkhulu. Lapha mkhulu eyimotweni. Ngoba phela nazi imoto lezi ey'nsukwini namhlanje kuyinkinga nje ukuthi ube nemoto banasifuna nama insurance nama-tracker khona kunjalo lezinto bayakwazi ukuyijema uthi usamile lapho uyijethe imoto uyikhile kanti sebuyijemile uyangena esitolo uyabuya imoto ayisekho. Into le kanjalo mkhulu-ke uMkhulu ayenze njani? Mntanami khona lokho ayikho lento ehlupha kakhulu mntanami. Mawuze kumina ungazise vele ukuthi unemoto zingakanani noma zingabe zingakanani. Zona lezo ngakwazi vele ukuthi ukuqinisela lezo moto akekho umuntu ongaphinda azithinde lezo moto zakho. uMkhulu imoto uyayiqinisa kahle ingakantshontshwa. Ingantshontshwe. Noma seyintshontshiwe futhi ngiyakwazi impela ngikwenza ukuthi vele imoto ibuye.
Hayi no balaleli ngiyathemba nje ukuthi niyazwela umkhulu Mathuna la esigodlweni sakhe uyasichazela ukuthi ke imoto entshontshiwe uyakwazi ukuyibuyisa mawukusho nayo sengabe sebeyicwile uzothola lokho uzokuthola kuyona noma shuthi uyovela lo kade ithathile enze ama arrangement okuyikhokha imoto yakho phinde kube iyona imfuyo futhi uyakwazi ukuthi asiqinise isibaya mengabe khona abayintshontshile futhi uphinde ukwazi ukuthi umuntu ke avele umbone. Mina ngifisa ukwazi mkhulu ukuthi okay la emfuyweni naseyimotweni uyakwazi ukuthi umuntu umlungisele. Mkhulu ake ngithi ke mina ngine-business. Uyakwazi nomkhulu ukuthi ke angiqinisele ibusiness lami lingadlala abantu these days mkhulu kuningi okwenzakalayo abanye bayakhokhiswa amabhizinisi nabo uzothi nje nendoda efikayo njalo izofuna imali ongayazi ukuthi uyikoleta malini unqinisele njalo nokuthi igebengu ukuthi ingafiki no phela ibhizinisi elikhulu endlondobale emkhulu kuthengwe khona lokho mntanami ngiyakwazi ukukwenza ngisho ukuthi ibhizinisi lakho ubevele wena ulisebenza isikhathi esikhulu kodwa kungavele impumelelo yakho ingabe iningi imali muthi vele yasebenza imali ayitholakala uyibona imali ngiyakwazi vele ukuqinisela khona lokho kukwenzela ukuze abantu babe baza abaningi khona lapho esitolo noma ku business lakho uliyezayo kanye mekuthi vele abantu baningi baza kuwena vele kuyodlalela kuwe bafika bakhombe nezibhamu bayezeni noma bathathe imithi base kuwena vele imali mohlanganisa nemali yabo bayiphethe imali yakho vele inyamalala khona lokho ngiyakwazi ukukwenzela impela ukuthi ungaphinde futhi ukwezeke ngisho umuntu vele meza kuwena ube ubona ukuthi lo muntu lo ufike kuyodlala ngami unjalo impela usakule ndaba yokuthi bazongikhomba ngezibhamu mkhulu isibhamu uyakwazi ukuqinisela umuntu isibhamu yebo ngiyakwazi impela kumqinisela umuntu isibhamu ngisho ukutubula inhlavu zingakanani zingangeni ngisho kuwena zingangeni okay mkhulu wena mkhulu ibalekile le ndaba yokuqinela kwesibhamu ngoba phela mengabe urun ibusiness uyadinga ukuthi nje hayi umfana noma esefikile athi uyaskipha into yakhe ingasebenzi mtshele mfana manje uhambe la kuwena nje labangani bakho uthi lapha esitolo kwasibani bana kudlalela ngempela njalo hayi no kuyazwakala mkhulu manje mkhulu mengabe ke ake nginde mina angiyifuni indaba yokuqinela isibhamu umuntu nje izinto zami zihamba kancane empilweni ngisafuna ukuthi umkhulu angicathulise angiqale phansi nje umkhulu ngabe uyamgeza yini umuntu amvulele nje inhlanhla mhlawumbe athola umsebenzi omunye akaqonywa intombi nje into zakhe nje la ehamba khona nje akube kuhle akekho kini egazini. Yebo mntanami khona lokho ngiyakwenza impela umuntu ngisho uhlele isikhathi singakanani anganamuntu othandana naye yebo mkhulu ngiyakwazi ukumwenza impela ukuthi umuntu ngimsize akwazi ukuthola umuntu ozothandana naye futhi amthande ngeqiniso angaphinde adlale ngaye ngisho ngabe ukuthi umuntu wakho wahamba akafuna ukuphindela kuwena wena usamthanda ngiyakwazi vele ukumwenza ukuze vele umuntu wakho abuyele kuwena ngisathi ngizokubuza nje lo mkhulu ukuthi njengoba mkhulu ngisho ngichazela ukuthi umuntu mhlawumbe onamabhadi nezintombi ziyangishiya umkhulu uyakwazi ngempela ukuthi intombi yami ayibuyise yebo kunjalo impela mengifuna ukuyiqinisa nje ukuthi ingaze nje izicabanga ngokungishiya lapha ngithi ke ayikangishiyi nginayo ngifuna ukuthi ngiyiqinise ingangishiyi umkhulu uyakwazi ukuthi ngempela ngisize into enjalo yebo impela ngiyakwazi ukukwenza khona lokho impela ukuthi ngisho futhi ungakwazi ukumwenza yona umfazi wakho kanye intombi yakho ukuze vele mehamba kuyolala nomunye umuntu angaphinde futhi aphinde alale nayo kanye basalelane njengenja washinda benkulu mkhulu yazi ukuthi kuyedlulela kuma video ko TikTok ukuthi umuntu kahle bathe bethi bayathintana abantu bahlangana bangasahlukani mkhulu nawe egile le mkhulu yebo kunjalo impela khulu kunzima phela manje umuntu wami lo ngiyamthanda usehlangene nenye indoda ngibafica uqhutshwe shuthi kahle sekumele ngimshise uyingasekenzoyela mkhulu besisala kule ndaba le yokukhina umuntu ofuna ukuphakama esuke phansi empilweni lo ngisho ukuthi izinto zakhe suke ziyibhedela ngempela mhlawumbe izintweni zomsebenzi zingekho umkhulu uyawazi asiza umuntu kanjalo yebo kunjalo impela ngisho uhlale isikhathi singakanani ungasebenze ngiyakwazi impela ukuthi ngikusize ngikukheline uvele vele inhlahla zakho zonke zikwazi ukuvela nokuthi vele bungasebenze bungabizo noma amathendeni izinto zakho vele zingahambe kahle mofike kubina ngiyakwazi ukukusiza
Okay mkhulu, usiza umuntu osebenza amatoho noma nomuntu omathenda uyawazi ukuthi umsiza. Umuntu ngisho angasebenza, ngisho osebenzayo, ngisho izinto zakhe zingahambe kahle, ngiyakwazi nakhona ukumsiza. Usohlapha izinto zamaZambi kahle emsebenzini nje abelungu abangithandisisi kahle. Ngiyabona la ukuthi ngingaxoshwa nomnini. Mhlambe nje nabantu unokubona nozaphaya noma kuhlangene ukukhulunywa ngegama lami abanye babasebenzi sisebenza nabo. Abangithandisisi kahle uNkulunkulu yabazangikline yonke into enjalo. Ngoba la suke kwamabhadi kahle la ukuthi bangathi amakhehla akithi engiphile itoho ukuthi ngizame la nina bese into nihlangana ngami nithi angifuni emsebenzini mhlawumbe nikhala namatulo ukungixoshisa. Yebo impela umntanami khona lokho ngiyakwazi impela ukusiza abantu. Umuntu ngisho ukuthi vele lapho emsebenzini wakathandwe abasebenzi neboss. Asebenze neboss ngisho ukuthi vele ufuna ukuthi uhole kabili ngenyanga kanye ngeviki. Mofike kumina ngiyakwazi vele ukwenzela sona esikhundla kuze vele lapho ngisho emsebenzini wakho uphakame ube kanye supervisor kanye ube yini uyifuna lapho emsebenzini wakho kanye futhi uphinde uhole kabili. Ngihole kabili. Mkhulu, ijulile ke uhola kabili manje. Shuthi wona mkhulu dida ama-computer ngempela ukuthi lo suke qofa ama-computer bame bafika egameni lami nje. Amane kube ngathi akangikhokhele bese ngikhokhele njalo impela. Hayi no mkhulu kuyazwakala. Mkhulu, ngifisa sijule kule ndaba le imali. Ngoba mkhulu sike sabona ke wena ngenhlala soke wakwenza sikubhekile nababukeli. Kodwa ke mkhulu kunale mali engifisa ukwazi somkhulu ngabe uyayenza yini le imali ekuthiwa ingene ekhadini. Mntanami imali impela ngayenza khona la ekhaya and khona la ekhaya akuhlalwe. Umuntu ozofika kumina kuyodlala angimthandi. Umuntu ozofonela mina umuntu oserious ngempela uhluphekile unenkinga zakhe ngempela. Afike khona la ekhaya noma mina ngihambe kuyena nikwazi umsiza. Imali mufuna ukuthi imali ingene ekhadini ngiyakwazi impela ukuthi ngikusize. Mufuna ingene ngasendlini ngiyakwazi impela ukuthi ngikusize noma imali engakanani oyidingayo. Noma uwena usuke khona lapho uze khona la esikhondleni ngiwezona umsebenzi face to face wena ungibuka. Ngisho ukuthi mina ngisuke khona la esikhondleni ngize khona lapho ekhaya ngikwenzele yona imali noma iphi imali uyidingayo yona mengisuka khona lapho ngikushiye wena ngale mali. Kunjalo impela. Hayi kuyazwakala. Mkhulu mhlawumbe umuntu uzothi hayi le mali esheshayo mina ngiyayisaba kwamanje kodwa nje ngifuna ukuzamela ngawo mhlawumbe Hollywood mhlawumbe uBetway ngidlala efonini mhlawumbe ngiyadlala lapha ka Hollywood noma ka Betway eThekwini noma kephi indawo la kukhona uHollywood noBetway. Ngumuntu nje kahle ozama ngegambling. Umkhulu mhlawumbe usanalo ibhodlela leli gambling. Yebo mntanami lelo bhodlela lisakhona la ekhaya. Ngisho ufuna ukugambula ufuna ukufaka amathimu konke lokho kudlalwayo njengamanje mhlawumbe wamanje nje la kweziwa manje ngiyakwazi impela ukuthi ngikusize nawe nakhona wazi ukuphumelela nendlela ofuna ngayo. Kunjalo impela mntanami. Hayi no kuyazwakala mkhulu. Hayi mkhulu ngisacela mkhulu sengene kule ndaba le yaleso case. Angisakwazi ukulinda ukuthi ngiphinde ngiyibone futhi le mali ngoba phela nangala date angisiza kakhulu upetrol siza la esikoleni. So umkhulu ngisacela nje akaphinda yenze into yakhe phambi kwababukeli bebhekile. Abelaphi jikelele TV bafowethu uSipho la esikoleni samkhulu uMathuna uzosiphinda ngaleyo mpahla futhi sibhekile live. Yebo impela kunjalo khona lokho namhlanje ngifuna kuvele impela kunivezela abalandeli nababukeli kanye nabantu futhi ebasizakale already khona la ekhaya ukuthi mkhulu akadlale mkhulu Mathuna akadlale akuna umunye umuntu mkhulu Mathuna ngaphandle kwami angidlale khona lana ngifuna kunivezela nabalandeli nababukeli ukuthi ngempela lo msebenzi wenzeka la ekhaya. Singiyaqala lento yokuqala impela mhlambe nizothi abalandeli nababukeli ukuthi leso sikhwama besinemali kanye besinani. Hayi umsebenzi wami isiphiwo sami leso ungangishiyela umkhulu wami impela. Mkhulu umuntu uzothi leso case mina mhlambe leso case inalento ikhona ngaphakathi. Umuntu uthathe nefaka khona lana impela akunalutho khona lana. Umsebenzi angizange la ekhaya ukuhlala ngabantu. Hayi siyabona ukucitha enyembezi zabantu. Ngifike khona lana kuyosiza abantu ngempela ukuze nabo baphumelele kanye baphile nendlela abaphila ngayo abanye abantu.
njengibona akunalutho lana ngoba ngizokwenza nomsebenzi nami nendlela ngikwazi ngayo ukuze lesi sikhwama sigcwale imali phambi kwenu nani nibona kunjalo impela angasivala ke kongisho ukuthi vela akunalutho akunalutho olukhulu mina ufakazi ngiyasibona ndendela manwethu athengiluzanga nyama lo ngimbiza ukuthi uphathuma uwona lo usazompela ngimthume njengamanje ukuthi ahambe yolanda yona imali kanye ayiveze khona la phambi kwenu nendlela engiyeza ngayo uphathuma yakuthuma ngicela uhambe ebhekeni uhambe noma emaplazini indawo zonke zinemali ufike khona la ekhaya uyolanda yona imali uyizise khona la ekhaya kuze impela abantu babone ukuthi ngampela umkhulu Mathuna uyasebenza ngampela khuluma nathi abantu bathangicela ukuthi nisondele sikwazi impela usivavezele laba bantu ukuthi impela wona umsebenzi la ekhaya uyawezeka ngampela Mphathu ngakuthuma ngicela uhambe impela ukuthi uhambe uyothatha yona imali ngicela uhambe uthatha yona imali sifuna ubavezela abantu khona lana singasivala-ke njengamanje abantu bami singasivala-ke manje ngasivala njengamanje ngifuna ngampela khona la ekhaya ngathi igazi nje kade ulifaka la hayi umsebenzi wegazi mntanami anguwenzi khona la ekhaya khona lana impela lento ngiyisebenzisa khona lana ngisebenzisa nabantu badala kanye namakhambi akulona mkhulu igazi alikho igazi lamuntu kanye le mali moyitholile wena alikho igazi izochitheka umndeni wakho sefo nabantu badala bonke baba impela ukuthi bakuvikela ayikho lento isaziba impela ekuhlupha empilweni yona imali uyakwazi ukuthenga ngayo imoto ukwazi ukwenza yonke into khulu ngabe ngiyabuza ukuthi ngampela mangeke lento izobuya nemali kodwa mkhulu lento uyowayenza noma wami ngiyibhekile mkhulu Sewuright batamami. Sewuright mntanami. Umuntu bengiphathuma bengithumile sebuyile. Sebuyile sewuright njengamanje. Ngampela mkhulu. Hayi uyivule mkhulu siyibona. Nginokuvulela. Nawu mntanami. Uwona lo msebenzi wenzeka khona la ekhaya. Khulu awuthi ngiyisondeze bayibone kahle ababukeli. Siyisondeze bayibone kahle ababukeli. Umkhulu Mathuna lento uyayenza. Mkhulu, kunjalo impela. Imali ngampela mntanami le. Imali le ingakwazi ukuphilisa iminyaka neminyaka. Ebezukulo nabezukulwane. Nibe nivele nikwazi ukuthenga noma yini enisazoba nikwenza ngayo igazi la ekhaya ngilisebenzisi Mkhulu into kade ngiphethe nje ngavuthi igazi nje seliso alikho igazi imithi yona futhi nayona le imithi impela le lokhu ubona khona lana nje yonke imithi le kunjalo impela mkhulu bengabe mina ngifuna lensebenzo ngicela futhi uphinde ungitshele ukuthi kahle utshela ababukeli ukuthi ngifuna mina ngifike namali esigodlweni khona lana impela zikhona igroup zona lezo zihlukene mofuna igroup sikhona no 15,000 20,000 25,000 kanye mokufuna vele ukuthi isonto lakho likhuphuke
abantu vele bagcwale khona lana khona nezigubhu zakhona ngizokunika zona khona zo-15,000 nakhona lokho ngicazile ehlukene nje kodwa lezi zinto impela usazoba impela ungifonele i-video call WhatsApp call unjalo impela. Ngisathi bengifuna ukubuyela kuyona le phasi leyo ukuthi mkhulu umuntu wesonto uyakwazi nomsiza kodwa sumane wayisho mkhulu ngizosase ngidlula kuyona bengisakuyona le bengabe ngifuna imali le yase-suitcase isona siphi isigubhu mina ngisithola mawufuna le imali yase-suitcase nasi isigubhu usazoba impela ukuthi usebenzise uze khona lana ngikwazi impela leso sigubhu ukuthi sisebenza kanjani kanye sikwenzela imalini kuphela kwenyanga kanye mawufuna ukuthi ngesonto sizokwazi impela ngokuchazela igubhu ziningi khona lana khona kanye namabhodlela namakhambi akhona izinto zisebenza khona la ekhaya sazoba impela ukuthi mawufuna imali zikwenzele imali noma ingakanani kunjalo impela mkhulu kunento lana osusuke wayithinta le laba yesonto mkhulu ayawihlebe mkhulu kuthi mengabe nginesonto njengoba sike sibone nje emasontweni amakhulu ku TV umuntu bemthinta kanye esiphungweni ashayeke phansi mkhulu ngabe lawa amandla kanjani mkhulu ngicela achaze mkhulu khona lawa amandla mntanami amandla wena vele mawuthi unesonto isonto lakho lifuna impela ligcwala abantu kanye impela kuze nomnikelo omningi yonke into ozokhuluma wena abantu bakulalele uzoza wena ungifonele nendlela kwenzeka ngayo khona lapho esontweni mina ngizokuchazela yonke into ngoba yonke lento idingeka ngeke ngikuchazele njengamanje ukuthi yini nani kumele uyisebenzise kodwa wena mawunenkinga leyo ungifonele video call WhatsApp call or i-call straight ngisazoba impela ukuthi ngikuchazele yonke into kumele uyenze kunjalo impela mntana hayi mkhulu ngiyakuzwa mkhulu kulungile mkhulu abese nje ababukeli bengabe kukhona mhlawumbe ke ofuna ukusizakala ngenye izinto sozibalile mkhulu ngoba sizwele ukuthi umkhulu uyakwazi ukubuyisa imoto entshontshiwe uyakwazi ukuthi mengabe ungayitholi intombi ukwazi ukushela uyakwazi ukuthi akubuyise intombi yakho futhi seyibalekile noma seyikwalile uyakwazi ukucupha umfazi uyakwazi ukubuyisa imfuyo uyakwazi ukuthi ayicuphe imfuyo nje amasela angadlaleli kwawona kuyona uyakwazi ukuthi imoto ayicuphe ayibuyise nesintshontshiwe umkhulu ke unesikhwama semali akenje isuitcase lemali okunye futhi uyakwenzela ngebhakede kahle kuba inoma yini eyicontainer evalekayo azokwazi ukuthi akusethele into zakho phakathi uyivale ngendlela ehlelekile okay mkhulu umuntu ofuna ukuthola kahle la siyakhona ukuthola kanjani khona umuntu ungithola impela ungithola nemcingo ungifonele inamba mkhulu ucela nje usiphe inamba yona ngizokunika inamba ethi 0734 0734 48 2880 ngizophinda futhi ithi 07 yes 34 68 2880 okay mkhulu kulungile vele ngizobabhalela khona escreen ukuthi umuntu nje ngesikhathi ebuka ivideo aloke ibona inamba ukuze ezokwazi ukuthi noma ngathiwa awukayibizi umuntu bengabe kukhona ayifunayo agcuma ahlale akuthini uNkulunkulu Mathuna ake nje namhlanje siyabonga phela esikhondlweni sami uNkulunkulu Mathuna abelaphi nje TV futhi siphinde sibona ngokuzayo so losivezela nje la abantu ababelaphi bendabuko makumamana emhlaba sawona